Ningizimu Afrika kuphi nakuphi la kufinyelela khona inyanga YoMpedi TV siyakubingelela futhi siyakwamukela. Njengenjwayelo ke mbukeli wami sihle naye Mkhulu Hoti, sihle naye uprofessor, sihle naye abamazi kangcono bambiza ngo DSTV bathi satellite dish edonsa yonke indawo. Mkhulu ake sikubingelele bese siyamukela ohlelweni. Thokozani sanibonani Dumelang Abusheni endalo lobulisa la inyanga YoMpedi Mkhulu Hoti ngisegoli 131 Marshall Street Johannesburg CBD. That's where I am, that's where ngilapha abantu khona uphakamisa abantu khona ungakhohlwa ngise Johannesburg CBD 131 Marshall Street. Siyabonga. Sibonge Mkhulu. Mkhulu njenge DSTV ke njenge satellite dish yabantu, satellite dish yeAfrica. Namhlanje itopic yethu ithi iqiniso ngokufaka aka Mkhulu zokusicacisele kabanzi ukuthi kwenzakaleni la. Inkosi yami. Kodwa ke ngaphambi kokuba siye khona ake siqale la. Mkhulu kunomgodi wemali. Ake ucacisele umbukeli ukuthi lo mgodi wemali usebenza kanjani. Uma sifika endabeni yomgodi wemali lapha sifike sikhuluma ngezinto ezinkulu, izinto ezijulile, izinto of which lezi zinto abantu okumele ukuthi bazidlalele bazwisise ukuthi into lesebenza kanjani. Ungathi uma umuntu oqhamukela uthatha into but you don't understand ukuthi into yini isuka kuphi kwenzakala ini. Lana sinento ebizwa ngomgodi wemali. Umgodi wemali ke umgodi of which wena muntu uyawumba umbe ugubhe muqeda ukugubha kube ne room especial la uzogubha khona, then emva kwalokho kube ngathi kuba into ngathi ngaba isandla kanje umgodi wakhona. Then kulo mgodi lo there is something of which mina nyanga YoMpedi Mkhulu Hoti ngizokunika yona. Lento lengizokunika yona uzoyifaka ngaphakathi la emgodini. Ungizwe kahle, muqeda ukufaka lento le ngaphakathi la emgodini, lento le izabe siyakusebenzela, izabe sikudonsela imali, izabe sikudonsela umnotho. Then le mali le uzawuyithola ngala kulomgodilo. Then uma umuntu of which wena mhlambe uhlala kuma tunnels, uhlala emarumini, uhlala emaflatini noma uhlala emrentweni, what you do uyenza nje itina. Lezi itina kube kuyitina ezingayenza 2 line, kule 2 line le kube itina ezo6, it's 2 4 6 ngama emagama it's somewhere khoneni wenza itina kanje. Then kube ukuthi lento le yini umgodi, ngoba phela ngithi uma usemarentini usema-tunnels angeke uze ugubhe indlu yabantu noma indawo yabantu. Then lapho ke suke sukhandela umgodi wemali. Uma unqena itina kumele uthole ibhakede lensimbi, not ibhakede leplastic, ibhakede lensimbi. Leli bhakede lensimbi uzofika ulibeke khoneni, then emva kwalokho lapho kulomgodi lo noma kule bhakede kuzabe kungena imali nsuku zonke. Leyo mali lo imali ukuthi uyiphilise futhi impilo yakho ikwazi ukuthi ibe ngcono. Uma udinga umgodi wemali iza kumina mntaka baba ngizokwenzela umgodi wemali. The day before zakmina you make sure ukuthi you take at least 2 days without ukulalana, without ukuphuza utshwala, just 2 days, then uzakmina uclean sokufaka lento umgodi wemali masikufaka yona ayibulali ingane zakho, ayilali mngakho, ayenzi ukuthi iphume endleleni. Yinto yakho ezokuvikela, ezoba right, ikulethele imali, ikuvikele ezibupheni zokuhlupheka nokufa nobuthakathi. So uma ufuna nje uba protected against inhlupheko nokufa nobuthakathi, wozothola umgodi wemali ukusebenzele, uvula into zakho, ukwenzela imali. You will never get imali less than 15,000 ngosuku uma unani unomgodi wemali. Ngasho before ngathi ngihambile ngemazweni angaphandle ngibuye nezinto ezizophilisa abantu. Inyanga YoMpedi Mkhulu Hoti uma udinga umgodi wemali khala mntanami, kodwa umukhala khala ngemali engange 45,000 noma 40,000, because umgodi wemali imali yakho na misiphele yonke is 200,000. So kumele ukuthi wena ube nemali. Le migodi iyahluka ngokwayo. Uma nguphakamisela umgodi usukhala uthi mina Mkhulu anginalutho, at least ngiphakamisela umgodi ngendlela ephansi nguphakamisela ngemali engange 25,000, 35,000, 45,000. Gijima uzela kunyanga YoMpedi. Siyabonga Mkhulu. Ngaphambi kokuba sidlulela kumgodi wemali, uma ngabe uthi umuntu akakhale imali ngazifike lapho ko 25, after umgodi wemali usumsebenzela uyayibuyisa, uyayiletha imali azogcwalisela noma kumele ukuthi umuntu umeqeda umgodi wemali umsebenzela abuyise imali yami, because of you are just coming here ne deposit. Ufikela in deposit yakho ukwenzela umsebenzi wakho. Now usubona imiphumela ukuthi uHoti ungisebenzelile, into zakhe ziyangisebenzela ngempela, ulethe imali amesele. Then umgodi wemali uma umuntu ethi kanjani, umgodi wemali akukona ukuthwala. Umgodi wemali khuba lifika senze lapha ya ngama yamagama, there is a God of which umgodi wemali ume ngawo. So leyo God leyo iyona esebenza ukuthi imali ikwazi ukuthi ingene kule ndawo. So umuntu akazama imali 25,000, 35,000, 45,000 eze gijima, that's the little of which nginakho. Ilevel ephansi it is from 25,000 uya 55,000. Umuntu mefuna simenzele into yakhe ekwazi ukuthi ebe right. Siyabonga.
Sibonge mkhulu. Ake sibheke nje sibheke la mkhulu. Masikhuluma ngomdonso wemali. Yini esikhuluma ngayo lapha? Masikhuluma ngomdonso wemali sikhuluma ngomuthi ofuthi umuntu uyawukhotha, umuntu ugeza ngawo, umuntu ugeza ngawo, umuntu ugquma ngawo. Lo muntu ajike futhi awuhlikihle esifubeni. Umdonso wemali lapho sisuke sikhuluma ngabantu ofuthi bona abantu abagembulayo, abantu ofuthi bona bayasebenza, abantu ofuthi bona bayathengisa, abantu ofuthi bona bafuna impilo yabo nje ibe nemali. Lento le uyayisebenzisa uyikhothe, ugqume ngayo, ugeze ngayo. Uyiusa nje 3 times in a week. Lento lizokwazi ukuthi kusebenzele ikudonsele imali. Uma umuntu semakhaya udinga into engayenza ukuthi imali ibe khona phezulu impilo yakho, ikudonsele imali kusebenzeke, imali ibe khona. Thola umdonso wemali. Ubiza nje imali engange 2000 rand. Wena uma umuntu semakhaya udinga mhlawumbe usePort Elizabeth, usePort Epstein, mhlawumbe usemnambithi noma mhlawumbe usenanda, uyafona siyakuthumela umuthi wakho la ukhona. Inyanga YoMpedi Mkhulu odingise Goli 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. For abantu of which they are around Johannesburg, they are near noMkhulu Hoti, just near la mina ngikhona. You just come la ngikhona uzothatha umdonso wakho wemali usebenzise. Siyabonga. Sibonge mkhulu. Mkhulu kunalento le esibiza ukuthi isibunge semali. Yeah. Ake ucacisele umbukeli ukuthi isibunge semali mhlambe ngabe siyimalini nanokuthi sisiza kanjani. Isibunge semali lo muthi lo nguphethe la. Lo muthi lo obona phambi kwamehlo akho. Isona sibunge semali lesi. But masiza kuwena, asizi kuwena ngento engaka. Siza kuwena singene kusashete right, sizokusebenzela, sizokwenzela umsebenzi. Isibunge semali what you do, uyasithatha isibunge semali sakho, ugeza ngaso, ufutha ngaso. Isibunge semali uthatha lesibunge lesi usifathaza ku wallet yakho, your wallet, ufathaza isibunge semali so that i-wallet yakho ingadingi, ingaswele mali, iskebe yahloka chelete. At some point ekseni umuvuka, thatha isibunge sakho semali, sifathaza emaphakethini wakho. Uma umuntu owumama ophatha ibag, fathaza kubag yakho ngaphakathi. Isibunge semali sakudonsela imali, sakubizela imali, sikubizela ama-client, sikwenzela izinto eziningi of which nawe umuntu uzojabula ubone ukuthi leli khubalo lami liyangisebenzela. Isibunge semali sibiza nje imali engange 2500 rands sokusebenzela sivele into zakho. Siyabonga. Sibonge mkhulu. Mkhulu ake siphinde sibheke la i-magic wallet. I-magic wallet sewuthe kuyi-upgrade nemali yakhona yakhula. Njengoba usuyinyusile imali isiyimalini manje? I-magic wallet njengoba ngikhuluma nawe kuyimanje sibiza imali engange 35000. Uma umuntu ethi uyakhala ufika la ekhaya ufuna i-magic wallet ngemali ephansi, sinikeza imali ngemali engange 30000, which is that money is i-deposit yomuntu. Mina don't come to me in a cash, I want i-deposit. Uma ufike ne-50000, you know usele nge-50000 emeli ibhadale emuva. Then umuntu akhela ke i-magic wallet. I-magic wallet yakhiwa kanjeni. Lana kunamakhubalo ahlala kule wallet le. The purse itself doesn't have any power. Ipower ikulamakhuba engizokunika wona. Lawo kumele ukuthi uhambe ngomthetho, uwasebenzise ngomthetho. Once you miss umthetho oyi1, umoshe yonke into. Ngiyayiphinda futhi. Once you miss umthetho oyi1, wayenza iphithu nje ngala makhuba la umise yonke into. So uma umuntu efuna uza kumina afuna kumenzela i-magic wallet, phathi imali yakhe in cash. Ungaloku ufika lana ufuna ukudeposit imali but uyasogola imali zakho azenze instant payment. I need ukuthi uze la nge-instant money ezongena instantly. So abantu bafika la bayenza into zabo kanje nakanje. Uma usuhamba la ekhaya angunikezwe yonke imithetho yakho. Uma uqeda ufike into zakho zezimoshwe imimoya. Umuntu umnikeza i-account ye-Capitec but afterwards ayifaki imali yakhe instantly. Lento le into ethongo. So umuntu mefuna i-magic wallet ufika la kumina ngemali engange 30,000, 35,000, ngimenzele i-magic wallet yakhe. Uma i-magic wallet ngiyenzela umuntu fuze ezela kumina phethe i-London Dry Gin, i-Gordon's lenkulu le, kuzikwazi ukuthi into zakhe zisebenze ngamandla, zidakiwe, ziphuzile. So uma umuntu efuna lento engeza kumina egijima azomenza lento le. I-magic wallet umuntu wayekhala kumina nge-25,000 to 20,000. So isikhuphukile ngoba i-magic wallet manje ibifakela abantu ama-5000. So sekuna about clients ezindlula 30 abantu abathi bona i-magic wallet ibafakela imali engango 15,000, 10,000, 13,000 per day. Leyo mali yakho akusimali mina engiyifunayo. Leyo imali yakho of which wena you can use ngendlela yakho, ngendlela ofuna ngayo la ukhona. So manje mina ngifuna ukuthi ke inani lemali ufika nala ekhaya
35,000 or 30,000 uma ungenayo ungahlala ekhaya. Iyona magic wallet leyo izokusebenzela ikunikeza imali engaphezulu kwemali owafika nayo la ekhaya. Siyabonga. Sibonge Mkhulu. Mkhulu kunento la ojwayele ukuyitshela ama clients ukuthi umuntu kubalekile ukuthi ahlole noma kubalekile ukuthi aconsult before kuze kubuthatha noma ngabe kuthiwa yini ayizele kuzoyithatha. Ukuhlola kumkhulu kuyimalini and yini enze ukuthi kubaleke ukuthi kufanele uhlala uphinde uhlole. Ngicela le ndaba le consulting it's important. Uconsulta it's important. Angakangeni kwindaba ka AKA but all I can say is that if AKA wa consulta inyanga noma umuntu omoya before lesigameko esijike samwela nje kwayizolo lokho ngabe ukuthi asimwelanga but because of akusabantu abaconsultayo you don't know ukuthi ulandelwa ubani, you don't know ukuthi unezithe ngakanani ezikufuna ukuqumba phansi esifuna ukubona impilo yakho kuphele ngayo. Manje ukuhlola is important ngoba uyazi ukuthi impilo yakho ime kanjani. Kunabantu futhi banezitha khehla baneyintshaba ngesixhosa thothi intshaba zakho is too much. When we won intshaba zakho is more than 40 yabantu, it's more than 100 yabantu. There are people of which they are having more than 200 enemies empilweni yabo but you are not aware ngoba wena umuntu awuhloli awuconsulti awubhekiswa uyenza ini. Kunomuthi la kuthiwa umthetho wezindaba. Umthetho wezindaba kunikeza lo muthi lo uphuze. Lo muthi ukhomba zonke izitha zakho. Lo muthi ubiza nje imali ngeke 1000 rand. Akekho umuntu ongawufuna lo muthi because abantu they feel as if bona ukungazi ngempilo yabo into right. While ukungazi ngempilo yakho kuyingozi. Ukungazi ngobomi bakho. Ukungazi ukuthi ngobomi bakho kwenzakala ini ngempilo yakho kwenzakala ini. Le nto le iyingozi. So uma umuntu kumele ukuthi kanqane uyahamba uyohlola. Take at least 6 months ukuyohlola. 6 months uyohlola, 6 months uyohlola, 6 months uyohlola, 6 months uyohlola. Uzazi ukuthi impilo yakho ime kanjani futhi iya ngaphi. Inyanga YoMpedi Hoti uma ngihlola nawe mina lana eJohannesburg CBD ngihleli nawe phansi ukhipha imali engange 1500 rands. Ngihlole nawe sikhulumisane sibonisane sibone ukuthi inkinga yakho ihleli kuphi kwenze njani. Then mangihlola nawe online ukhipha imali engange 1000 rand. 1000 rand uhlola online. Ukuhlola nami sihleli phansi 1500 rand. Ngizokhiphela indaba zakho ngikubekele impilo yakho la ukuthi kwenzakala ini. Siyabonga. Sibonge Mkhulu. Mkhulu ake singene nodabeni olukhulu la. South Africa yonke yakhala AKA udlulile emhlabeni. Abaningi ke nabalandela ichannel ethu bazokhumbula ukuthi umkhulu wake wakhuluma ngokuthi before kupheka ushaya iphasika kunelinye celebrity elizodlula emhlabeni. Iqiniso. Noma wangazange umkhulu azasho ukuthi ubani. So njengamanje udlulile AKA umkhulu ngabe ikuphi abasemathongweni asebemtshele kona ngalento. Into esengizwile futhi udaba osengilizwile ukuthi ligcwalisa indaba yomoya lengayikhuluma. Ngabatshela abantu ukuthi before Good Friday kuzohamba icelebrity elinye futhi and there are more to come. Even the way umhlaba usungakhona nama politicians asazofa ngobuningi ngendlela engiboniswe ngayo. Ngikhumbula futhi ngibonisa indaba yenzakele emazweni angaphandle earthquake. Ngibona amabhilidi emizi ewa ngibuza ukuthi kanti into lezi ngizibona iziwa kantini. Later on sathola ukuthi ngempela ngaphandle umhlaba uvunguzile amabhilidi ayawa. So abantu of which balandelela ibonakaliso zenyanga YoMpedi Hoti they know uma ngikhuluma kanje. Nansi indaba enzakalayo. AKA uDutshiliwe ubulewe. Kuthiwa kade se restaurant mephuma kwatholakala ukuthi amadoda wayesemlindile afika mshaye. Then bamshaye ngeinhlamvu 5 to 6 bullets. Mese sebangena emotweni ukubonisa ukuthi ngempela just u driveway ngempela labantu laba befuna ukumbulala. Of which lento le ukuthi ubulawo bani no one knows. But thina siyabantu we know sabantu bendabuko futhi sabantu ngqondo zabantu ukuthi ngempela ubulewe abantu of which babemlandelela. Akabulawa nje by a random person wayimela kwa double AKA nomuntu obehleli naye bedla phansi of which ukuthi wayibodyguard yakhe. Umuntu nje umsukelayo. There is nothing like that. Lento le ikhona indaba engaphakathi. Le ndaba le ngaphakathi le kuyasho ukuthi AKA ngenxa yokuthi kwashona ifiance yakhe it was last year by the time kushona lengane le yajumpa ku roof. Njengoba lengane leyo yajumpa ku roof noma yajumpa ku flat eflatini kwasha kwaqinisa isito sakho bese ngazwakali kahle. Kuyasho ukuthi usanomthelela around lezo ndaba ezifana lezo. Phothi nasiyabantu sithatha izinto kalula. Ingane yomuntu ishonile
yawa isuka from phezulu iwela phansi yashona. Then yena u-AKA wasiclaiming ukuthi yena bakade ngenasandla edabeni lokuthi umkakhe ewe kanjalo. Then u-AKA yena ethi akazi lutho. Then kwatholakala ukuthi labantu laba belwa ekulweni kwabo ukuthi intombazana yajumpa yayiphonsa ngokwayo. Akusho lutho lokho. Indaba isekutheni ukuze intombazana iphonse bekwenzakalani phakathi kwenu nobabili. Because intombazana ayizukuyiphonsa mayukuthi wena ubungamshayi, mayukuthi wena ubungamdonsi rafa, mayukuthi wena ubungamlimazi. Then abazali bentombazana bayithulela kwayekuthi bamqolele ngoba babesho ukuthi akusuwena omlahle noma akusuwena ombulala. But leyo nto leyo uma umzali wangempela and umuntu omnyama akusinto engahlala kahle njengomuntu. Now uyafila ukuthi ingane yakho iyahamba. So kube kuyukuthi ke yena u-AKA futhi ngokwakhe kuvuka futhi ezinye izitori eziningi la kukhulunywa khona ukuthi abantu of which laba banama beef nabanye abantu of which baqula nabo banama beef nabantu of which abanye baqula nabama artists njengaye. So kube ukuthi futhi kuba negameko futhi ebonakalayo ekhulunywayo ukuthi lo muntu lo futhi kunendaba ebikade khona ekade ihamba ngomshesha phansi. Izamazama imshesha phansi ehamba nezinto engathi imandakanya nama drugs and stuff. So kunabantu of which bona barobhene nabo ngendlela yabo. Then lezo zinto lezo enjalo uma umuntu ufuna ukuphila impilo and ufuna ukuphila impilo right while kunezimo enjalo ngempela uzophila impilo and ukufikela kuphi uphila impilo ekanjalo. Nakhona futhi kuyimanje uyazi ukuthi ingane yomuntu yashona izandleni zakho. Uma ingane yomuntu ishona izandleni zakho uthini ngalokho, wenzani ngalokho, why ungahambi usigcinisa, why ungahambi uzilungisa. So kuyimanje abantu abaningi basola ukuthi mhlawumbe AKA ubulawe ubaba wentombazana of which asiyazi. Baba wentombazana akekho umuntu oyaziyo. Kuyolo kusola lo kusola lo. Kodwa iqiniso liyaziwa uyena umuntu osengekho emhlabeni. Thina siyabantu sokhuluma sisho lokhu kodwa indaba isekutheni uma umuntu phila nabantu kahle. Ngapha uyi-musician, ngapha kukhuluma izitori zama drugs, ngapha kukhuluma izitori zanzani, akumela ngibe njalo. Kanti why uma umuntu uzama endaweni eyodwa ungazami kuleyo ndawo leyo uzube right. Ngapha uyi-musician, you are a millionaire ngoba uyi-musician, uphila impilo right, uphila impilo emnandi, ubizwa ngapha nangapha namagigi ngapha nangapha, kodwa still usa-eda on top of lento lekhona usa-eda izinto of which izimandakanyisa nezinto ehlangene noku-drugs nani of which asazi ukuthi kuyiqiniso kangakanani. But izinto eseyikhulunywe kakhulu la kuma-social medias asazi kuyiqiniso kangakanani. Because na that day kade nentombazana kwatholakala ukuthi kwakungathi kwakunento ekade eyibhemile. Lento le kade eyibhemile iyona yabayenza ukuthi baqinise kuba nezimpi enjalo. So izinto ezinye masabantu lena it's just an warning noma an alarm kubantu ukuthi masabantu ake sibonge lokho esikunikwa uNkulunkulu. Ungathandi ukuthi uma uNkulunkulu ekubekela you are a South African icon uyaziwa ngapha nangapha. Abantu afana no-AKA they performing overseas anywhere la ngasicabanye khona, anywhere la inhliziyo yakhe isafuna ukufika yena kade wafika. But you are adding things izitha ngezinto eziphuma endleleni of which anyeke sesithini umuntu yaziqiniso uyena umufi. Kodwa into enzakalayo ukuthi ngempela asijabule isinko uNkulunkulu asibeka phambi kwethu and ingane zabantu especially zamantombazana uma sihlala nazo, uma sithandana nazo, uma sizwana nazo ake sihlonipheni futhi sithande. Sithande siphathe ingane zabantu kahle. Singalokhu sifana ingane zabantu seziphume ngamawindi zife singazi ukuthi umuntu ubulawa ubani. So ngempela lento le futhi ama South African artists and actors and celebrities abulawa kangaka ibhlungu lento. It was just last year uma kubulawa uDJ somebody ngesihluku umuntu wafa ngathi inja. No AKA naye was swimming in a blood of pool or in a pool of blood angazi ukuthi ngayibiya kanjani. Kutholakala ukuthi igazi la ugcwele igazi yonke indawo wenye ka survive. So this kind of things we need ukuthi masabantu baseningizimu Afrika silwise igovernment ayisukume ngamandla kulesimo lesi. Kunesangoma esidutshulwe naso sasadutshula ngenxa yobufebe baso noma bekwenze njani ngoba sidubule nje ifa isangoma somfazi ePretoria isilesa ngoma sabulawa nje. So those kind of things we need ukuthi masabantu silwise sibheke ukuthi kanti inkinga ingaphi.
i-government ayenze something because asazophela ama-celebrities, asazophela ama-politicians, top people of which are famous basazophela bebulawa abantu, bebulawa yinkabi ezingazakala ukuthi ubani. Lezo nkabi lezi bebizwa aka azaziwa, ababulala uDJ Somebody abaziwa, na uDJ Somebody bonakala ukuthi kunendaba ekade khona igijima kuyidile enkulu. So these things ama-celebrities wethu siyabathanda and sivuma ukuthi bona baba banjengama role models kwabanye abantu. So abaphushe indaba straight kubonakala ukuthi ini yini. Lobo ngala inyanga YoMpedi Mkhulu Hoti ngisegoli 131 Muscle Street Johannesburg CBD. Uma ufuna uconsulta nami ungeza. Mina ke la ekhaya ngiphatha yonke imithi. Ngiphatha imithi yokuvula, ngiphatha imithi yokuphakamisa umuntu, ngiphatha imithi yokuthwalisa abantu, ngiphatha imithi yokuthi impilo yakho ibe ngcono. Siyabonga. Sibonge Mkhulu Hoti, sibonge nakubabukeli bonke benyanga YoMpedi TV.